Sikubingelele siphinde sikwamukele ekhaya lendaba. Emakhaya TV kodwa senginokuzwa abantu kuma comment bathi nali ikhaya lendaba. Kodwa kumnandi ukuthi indaba esizixoxela akusizona indaba zawamakhelwane, akusizona indaba zasestradini, futhi akusizona indaba zasesigodini. Ngoba ikahle kahle wonke umuntu nomuntu uneyinkinga zakhe. Nawe unenkinga lapha ekhaya, nami nginenkinga. Kodwa namhlanje ukuthi kumnandi inkinga esizoyixoxa akusiyona yakho futhi akusiyona yami. Inkinga esizoyixoxa ekananga usisi la eduze kwami uthe usafisa ukuthi naye sixoxele inkinga yakhe esimudla isikhathi eside. Sisi wami sikubingelele siphinde sikwamukele emakhaya TV. Yebo njani? Hayi thina siyaphila inkinga lezi sihamba nazo usuku nosuku. Asazi ukuthi wena yipi le yakho sukhetha ukuthi uvele uyidedele. Siyaphila emhlabeni ngoba kuyaphilwa kodwa inkinga ziningi. Namhlanje ngisangizoxoxa le yami inkinga, ngixoxele ababukeli bala ekhaya. Cause kade ngidla ngaphakathi ngingazi ukuthi ngizoyikhuluma nobani. Akukho easy ukuthi ukhulume nomuntu emhlabeni. Ngoba ngokuxoxela umuntu inkinga yakho vela kwenza inhlekisa. Mina nginenkinga ngasuka emakhaya ngaya kufunda eThekwini. Angeke ngikwazi ukudalula igama lesikole bengifunda kusona. Ngafunda khona kunzima, so ekhaya bengekho umuntu osebenzayo kahle kahle, ngigadwa umuntu besekhulile kuthina ugogo. Besiphila nje ngepension, so ngathi angihambe ngiyofunda cause iphupho lami ngifuna lifezeke. Ngahamba ngafika eThekwini ngafunda kunyaka wokuqala kwanzima. Hayi kancane kwanzima ngalendlela engachazeki, kodwa ngoba bengifuna impumelelo ngaphusha nabangani bengizima ukuthi ngithola abangani ngenxa yokuthini anginalutho ephaketheni, bengiphila ngedwa nje. Kuthe ngonyaka wesibili khona amantombazana right nje eqoka kahle, angibiza ngelinye ilanga ngihlalele ngibhizi ngifunda incwadi, angibuza ukuthi yini inkinga wena uhlezi ufunda nangama weekend uyafunda, why ungakazi uphume out nje. Ngabatshela ukuthi mina into engizele la ngizela ukuzokufunda, so ngifuna ukwenza show ukuthi ngiyaphumelela. Bathi hayi awukuthi ngama weekend usivakashele noma sihambeni sonke nje siphumeni uzobona ukuthi kuzoba mnandi kanjani. Ngaqala ngazwana nalamantombazani, bengiboleka impahla zokugqoka, nami ngabona ukuthi ngathi impilo iyashintsha. Bengenza nama makeup, hayibo ngazibona nami ukuthi hayibo ngimuhle ninganti. Hayi ngajwayela khona ngokunye bathi asambe siye ikephi Florida, iku Florida, bathi asambeni seku Florida. Masifika khona safika, hayi mangifika ngibona indawo ezinhle kanje like, kodwa nginanokuthuka ukuthi angikaze ngize endaweni ezikanje. So sagroove ke lapho ngikaze ngiphuze, bangiphuzisa idrink ngosuku lokuqala. Ngaphuza idrink cause utshwala angikaze ngiphuze, ngikhuliswe ngenkonzo. Hayi sahamba sabuyela endlini, mhlawumbe sabuyela endlini ngabo 12 kanje. Kodwa nje kwakumnandi, ngayi enjoy le yampilo leya. Sabuyela endlini nje ngajwayelana nalamantombazani, esengipha nani imali, sengimuhle nje ngiright nami ngifana namanye amantombazane. Sahamba ngokunye, it was Friday mangaphosisi. Sahamba angisakhumbula igama lale club sayakuyona kodwa ilapha ePoint. Sahamba masifika safika like la sifika khona ngathi bona baziwa gcwele abantu besilisa nje, kodwa manje abantu besilisa babhizi bafuna mina. Manje nginanokuthuka ukuthi hawo cause mina ngisayitshitshi kahle kahle into enabafana bengisayibhekele kude nje, bangithusa ukuthi baloke bengifuna bonke. Hayi so laba engihamba nabo bangitshela ukuthi hayi khuleka, ngeke baze bakwenze lutho, singahlala nje nabo, so siphuzela sigroove. Bathi yabona ke namhlanje kumele uzame ilo isavana. Banginikeze i1 ngayizama ngayiphuza, yona imnanjana.
emnandi ngaqala lapho ke ngagcina sengiphuza nje. Hayi sahlala la kuthe mase sihamba namhlanje bathi asibuyele endlini sizohamba nomunye ubhuti wayemzulu. Sahamba sa endlini yakhe, masifika endlini yakhe lo bhuti walala nalamantombazane o2. Hawu ngathi ukuthi hawu kanjani ngoba u2 balala nomuntu oyi1. Hayi lo bhuti uthe sethi ufuna ukulala nami. Bathi bona mina ngiyivagina akangangithinti. So bhuti wangabe nankinga wangekela ekseni sekhanjwa unikeze labo sisi imali. Endleleni bangipha ke nami ngajabula ke ukuthi bangipha imali. Saphindela endlini somluko sahamba nami ngawuthenga into zokugqoka nje ngafana nezinye izingane. The next week sahamba futhi sayi clubini. Masifika clubini lana ke kunanama labantu bangale ama Nigeria nje inhlobonhlobo zabantu. So lama Nigeria angifuna phone nje angazi ukuthi why ayifuna mina ngazoma ngoba ngangimusha o noma kwakwenzakalani. So khona leli engagcina nami ngibona ukuthi ngiyathatheka lona. Ngaphuza nalo ke saphuza sonke lathi licela sihambe sonke siye endlini. Sahamba sa endlini lithe malifuna ukulala nami bakhuluma nalo ukuthi mina ngisayivagina okungcono akalale nami ngemumva. Lapho ke sesiphuzile nje. Hayi angazi noma khona into abangifakela yona drinkini noma kwenzakalana ngazi. Cause like lalala nami ingqini. Malala nami ingqini angivuka ekseni yo indlela kwakubhlungu yona. Banginikeza ngazi ukuthi kuyini leya babeyifakile drinkini bethi izongisiza ukuthi ngibe ngcono nangempela ngaphuza yona kwabangconywana. Ngabuza ukuthi why besenza kanje kwenzakaleni. Bathi mina ngivumile nje ukuthi akalale nami engqini vela akukho lutho lizokwenzeka ngoba ubuthithi bami busakhona. Hayi kwagcina sekuyimpilo lokulingilala ezinqini ke. Kwahamba isikhathi lanqaba manje ukulala nami engqini. Lathi selifuna ngaphambili. And kwase kuyimpilo yethu nje ukudakwa sidakwa hayi kancane. And ngase ngibona nokuthi ngathi ngiyalekha nasesikoleni ngoba ngase ngibona ngathi sengithathekile nje impilo yala eThekwini. Ay sahamba naye ke ngelinye ilanga wathi ngeke sakwazi ukulokelala nami engqini. Ngalelo langa kwahamba kanjalo umntombi bami mangivuka nakhona ngezwe ekseni ukuthi namhlanje kubhlungu indawo zo2. Ngaphinde ngababuza futhi bathi bona mina ngivumile njengoba beshile ekuqaleni bathi ngivumile. And wesike manje bathi ngivumile ukuthi ngilale nabantu abawu2 bengilalwa umunye ngemumva ngilalwa umunye ngaphambili. So mbukela ezinye indaba ziyadabukisa kodwa ngiyafisa ngabe siye khefini kodwa ke asiqhubeke nale ndaba. Usisi ngithemba ukuthi uzophola umoya wakhe singakaqhubeki nje ekulaleni. Ngifisa ukwazi ukuthi ngoba uyasho ukuthi nani naseniphuza kwase kuyinsakavukela futhi ngama weekend nekhipha ngokwakho ke sebekulalile ingqini kokuqala
vele usuwumuntu ophuzayo-ke imali babekunika labo bhuti wawu-enjoya phakathi neviki wawunakho ukuyisola noma wasushile vele ukuthi iyona ndlela nami esengikhanda ngayo imali esengifitha in eThekwini nami ngiyibona ukuthi manje ngiseThekwini. Ukuyisola nganginakho kakhulu, nganginakho hayi kancane, kodwa ngangithi uma ngibuka ukuthi ekhaya ngoba imali ayikho and mangicela imali ukuthi mabangifakele mhlampe bawungifakela leyo madlana encane, so ngaze ngagcina sengikwazi nami ukuthi kulawa masente engiyithola kulabantu ngoba benginikeza hayi kancane ngikwazi ukuthi ngiyifakele ekhaya ngibaqambela amanga ngithi ngiyasebenza. So ngangijabula kwelinye isayidi kwakubuhlungu ngempela, kwakunzima, kodwa kwangekho engangakwenza-ke. Ukuba intombi nokuba yitshitshi ngoba ngiyabona ukuthi ukuhamba kwayo yonke le nkulumo yikho worried ngakho. Abanye abantu bayibeka ukuthi bebe zintombi ethi ngiyigcinela umshado. Omunye uthi nje hayi mina ingoba ngifisa ukuyiphatha kahle. Kodwa ngibona le ndaba ikuwarisha yakho, wawuhloseni ngomntombi bakho? Kahle bengithi ngifuna ukuyiphatha kahle ngiqeda isikole ngisayintombi ngoba ngangimthembisile uma wami esaphila ukuthi ngiyoyiphatha kahle, kodwa manje isithembiso sami sengisiphulile. Angisazi ukuthi ngenze kanjani. Hayi siswami ngiyakuzwa, umnandi ukuthi la ekhaya asijajani, asibekani amabala, iy'nkinga siyibeka kubabukeli. Kodwa-ke ngicela ukuthi siqhubeke-ke manje, sekwenzekile okwenzakele, ulaliwe kuthiwa ulalwe ey'nqeni ngemuva nangaphambili and njengoba usukhala nje kusho khona ukuthi wayiregretha kakhulu yonke le nto, akusiyo nento encane owayijabulela, iyakuphatha kabi kakhulu. Uma uvuka ekuseni-ke usulalekile ey'ndaweni zombili, ubutshitshi bakho abusekho, isithunzi sakho sesehlile, uyayisola, kwenzakalani? Angazi kuba ngathi khona lento enkulu ephumile emzimbeni engachazeki cause nokuzethemba kuyaphela, kodwa-ke ngoba kwakukhona utshwala ibona baphinde bungiduduze ngiziduduze ngabo. Manje nje ngikhulelwe nokukhulelwa, ngiyasaba nokubuyela ekhaya, angazi ukuthi ngizofike ngithini, and ubaba wengane angazi ukuthi kahle uyena muphi, okuyena angazi ngizoqala ngaphi ngigcine kuphi. Uma uthi ubaba wengane umazi ukuthi uyena kanjani ngoba uthandana neNigeria, noma mhlampe ingoba uthi wezwa kuthiwa walalwa abantu ababili sengiyadideka, indaba ungazi ukuthi ubani baba wengane? Ingoba babengilala bobabili angazi noma babeshintshana ngami, omunye angene ngemumva ngaphambili benze kanjalo and ngiyasaba nokubuza cause bona basayingena indaba yami ngoba bathi bangikhokhela. Nginemibuzo emibili. Ikahle osisi labo wazwana nabo babedayisa ngemzimba nawe bakuthengisa ukuthi udayise, and owesibili uthi ever since bakulala bobabili waqhubeka walala nabo noma banele bakulala baqhaqha ubutshitshi bakho kwaphela kanjani? Osisi laba impilo abayiphilayo le cause bona basaqhubeka nayo lempilo. Mina ngihlulekile ngibonela ukuthi angishiye phansi cause akungisi phambili. Njengamanje ukhulelwe, uyasaba ukubuyela ekhaya, uyazenyeza, ulahlekelwe isithunzi. Mhlampe siye emakhaya TV sizongenela udabeleni lasekhaya, ufisa sikusize ngani, senze njani, siyokhuluma nobaba bey'ngane kwenziwe ama-DNA test masizalwa ingane, ngingazi noma iyenzeka i-DNA test umuntu esakhulelwe, sibone ukuthi ingane yayena kuyimuphi phakathi kwabo bobabili, noma mhlampe ufisa ukuthi sikusekhaya sikuphelezele njengoba ususho ukuthi uyasaba ukubuyela ekhaya, ufisani? Bengicela bandla emakhaya TV ngisize ngiye kubona labantu.
ngibacela ukuthi kwenziwe i-DNA test ukuze ingane yami izokwazi ukuthi kahle kahle ubaba wayo umuphi, noma ngabe akasondlanga kodwa imazi ubaba wayo. Niphinde ningiphelezele ngiye ekhaya, ningicelele uxolo ngoba ngazi ukuthi ngizongena kanjani. Angazi ngempela ukuthi ngizofike ngithini, ngiphuma ngiyofunda sengizobuya nemithwalo. Siswami, esikoleni kwakuhamba kahle before udibana nabangani ababi, ohlezi ngama-weekend ezinye ingane ziyogroova, wena ufocuse encwadini. Since usuzoba nomntwana osuthatha isinqumo sokuthi ungamenzi i-abortion, okwesinqumo mina engizosincoma noma ngingajaji, kodwa nje ngizosincoma mhlawumbe ukuthi uthe ngeke ubulala ingane ngezizathu engazazi zona ezenziwa wuwe. Kodwa mase usunayo le ngane usuyitetile, izofisa ukuthi ibe nomama ozokwazi ukuthi ayondle, khona naye ngeke iy'thole isegibeni lokulo. Esikoleni kuyaphaseka yini manje? Ya, noma kunzima kodwa ngiyazama. Angiyekanga isikole, ngiqhubekile nesikole kodwa kumanzima ngoba enye into engisizayo lamasenti ababenginika wona bengiwasave amanye wawo, manje ngisasizwa yiwona kwesikhashana. Mbukeli, usisi uphambi kwami uzithwele and iy'nyanga zihambile. Into esabayo ukuthi usezoteta, udecide ukuthi aye ekhaya eyoyiveza ngoba kusho ukuthi akasayi ekhaya lokhu isisi sesibonakala ukuthi usenje njengamanje, asesiyintombi le ababeyiqhenya ngayo. Usefika wabaphoxa eThekwini ngoba nayo uyiphoxile njengoba nimuzwa ekhala. Ngabe ngithi ngiyambona kube ngizomveza manje ngoba siyafihla ngaphambi kokuba indaba ifike ekhaya. Ingaze ifike indaba singakafika ekhaya. Angazi babukeli ukuthi mhlambe khona babukeli la abangodoctor, sinabangani nathi abangodoctor abangasenzela i-DNA test mahhala. Kodwa isiqalo mhlambe kobe ukuthola labafowethu bangaphandle ukuthi bazovuma nabona ukuthi behambe bobabili bokwenza i-DNA test, sibone ukuthi ingane kabani. Nanokuthi ke bazokwazi ukuthi bebe obaba aba-responsible. Nanokuthi-ke ekhaya bazosamukela kanjani usisi eseyobika indaba yakhe. Kodwa okuningi-ke thina la emakhaya sikwazi, kwaziwa yini babukeli ngoba usisi eseshiya ukuthi isifiso sakhe ukuthi azi ukuthi ubani babengane yakhe phakathi kwalaba 4 ababili, and isifiso sakhe ukuthi ayoxolisa kubo, simsize ukuthi afike indaba izwakale kahle ngoba mhlawumbe uzohluleka yena ukuyibika. Abantu abaningi-ke imini kanje baye beyibulale. Kodwa sibonge nje ukuthi uNkulunkulu ekhona, usisi sisaphila sisenaye. Sozwa kuwe mbukeli ngembono yakho ukuthi wena ufisa ukuthi isisi simsize kanjani. Nawe uma ufisa ukungenelela mhlawumbe udokotela, wena ungasenzela i-DNA test. Mhlawumbe wena u-social worker ungasiza ukuthi kube nama-counselling ngoba usisi mangimbuka ngisabela ngisho ingane le ayiphethe ngoba ngathi ukuyisola kuningi, i-stress siyamudla, kuningi okumhluphayo. Ngazi siswami ngabe ngiyavalelisa, kodwa njengoba mina masiqeda ukuvala le show sisazoqhubeka sikhuluma okuningi, sibe nama-details amaningi. Asivalelise kumbukela ekhaya. Sithemba ukuthi sombona nge-episode ezayo usise selithola usizo.